Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili ikezo. Mina kuveze ngithuthi ungakhumbula bathi ila sibona magumede mhlabe emangabe usemusha la ekhaya phinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu ke idlela amahlanga ingoma kabahubhe ethi ke uchamela eFrijini. Le ngoma ke uBheki uyikhiphe lapha kwenyanga ehlula kuzo lapha ke. Le ngoma ke mangabe uthi uyayilandelisisa uyabona ukuthi ke cikuzwe kakhulu lapha ni hit yakhe uBheki umfoka ke umfoka lapha phansi eJolvet. Mnandi kakhulu nkanzi kwethu le ngoma lapha nomkhuzo wamaphoyisa uGeneral Bheki Cele uphawule kakhulu ke ngale ngoma. Kodwa mina ngaza kwethu ke angande kakhulu ngoba ngiyazi ukhona wena uzozwela ukuthi ke Phawule wathini ngengoma ethi uchamela eFrijini. Oyingoma kaMr Bahubhe kukho umnumzane basuke bayibona bayifaka amazambane awusithona madoda insizwa la phansi ke eJolvet. Naye video Bheki esiphawulela ngayo ingoma uchamela eFrijini. Ngakhohlwa ungilandela ku Facebook @redinkezwa, subscribe nibe nisobumnandi ngithanda kakhulu. Khona le ngoma entsha uchamela eFrijini. Usuke wayizwa tata kunengoma la ethi lokho nokuphuzayo wenza uchamela eFrijini. Ngiyibona indoda nje usuchamela eFrijini ungasawubona umnyaka. It tells you ngempela ukuthi it can't be normal uyindoda nje uvuka uyochamela Awubheke wenzani ngamanje uchamela eFrijini. Awubheke wenzani yabona umsebenzi alokholoke niyophuza